ngiyayithetha inkosi enkulu yasebukhweni bamaNazaretha ingasoze. Amen. Lo oguqe phakathi kwenu bangcwele umfana kaNcumbi entabeni zaseNdwedwe ngokuhlala uhlala eMlazi ngokusebenza. Amen. Siyalibonga ithuba esininikwa ubaba umfundisi ethi asixoxe indaba kaShembe. uShembe maNazaretha uNkulunkulu. Emsebenzi ayenza kithi thina maNazaretha nakubantu nje bonke abakhona emhlabeni abangakhona. Njengoba uShembe ekhona wenza endini kaDingana noSenza ngakhona ezoyibutha ekuthithekeni kwakhe. Sibuthe ibuthe elilodwa elithe Hlobane, Qubula Nkosi okaMpande samshiya eHlobane. Wathi uShembe manje siyakuleliswe wayesekhanda leli bandla. Uma eselikhandile leli bandla wayeselishayela imithetho. Wathi mayeseshaya imithetho kuleli bandla wayesekhanda naleli sabatha. Noma siguqe lapha njena siguqe ngomthetho kaShembe ukuthi ngalolu suku siyofike siguqe lapha bese sidumisa yena. Wayesebeka imithetho ke yamningi. Wathi inhlayisuthi engaganwa ngaphandle. Wayesethi inkosazana ingagani ngaphandle. Wayeseyibeka zonke izinto kodwa kwahamba ezinye izinto zase zingabe zisenzeka. Uma ngifika la eThekwini njengoba ngithi ngowaseNdwedwe nje sengihlala lapha eMlazi kwathi uma ngihleli lapha bathi-ke sifika ngihlala nomfowethu omdala bese kuba yimi kuba umfowethu ongilamayo lowo Mshumayeli alanye omunye sihlala ndawonye siwu-4. Sabatha esibonakalisweni lo nyaka ngingakasabathi eMlazi kumshobela umnguni ngoba sengidala kaJay. Uma sisilana siyasonta lana sisuke ekhaya sivela isonta sangifika la eThekwini bantwana baNkulunkulu ngifika lapha ngisahlala kathini mase ngifela phakathini kunomama omakhelwane wethu njengoba sithi uShembe uNkulunkulu nje yena umbone ngesiyena uNkulunkulu. Hayi siyavuka semsebenzini siyabuya sise eMlazi sibuyele emsebenzini. Uma ngabe lo mama esibuka nje usibuka njengenabantu nje abadala. Usethi sengimfika mina ntambama ngiphuma emsebenzini uhleli ukhuluma nomfowethu omdala uthi awuna noNcumbe lo usho umfowethu ukhomba mina utshela kumfowethu uthi uyakholwa lona ngithi mina uthi umfowethu yebo uyakholwa ngithi nami ngiyakholwa nginazaletha. Uthi lo mama hayi nibona amaNazaretha nani nisazowa nini. Uthi mayekhuluma lo ukhuluma ngithi uthini lo mama mesho kanje ngikhuluma umfowethu uthi sazowa ngoba thina njengoba sisonta nje asekabona umhlaba kuneyintombi la ngaphandle. Sengithi mina hayi we mama nayena mina ngise ngihluthulwe intombi. Uthi lo mama usazowa ngiyakutshela nje Ncumbe. Usethi yena hayi nisazowa niyabona lezi insizwa esethuza nomshumayeli kusho lo mama ngithi mina yebo. Uthi mina ngidinga labo bantu. Hey nhlayisuthi lolibamba leli ivangeli nilibambisise ngoba la eminyango kunabawisi nabahluphi abahluphi umoya wethu abafuna ukushaya phansi. Umuntu engasagoduka ukuya emakhaya esehleli la eThekwini kuze kugcine kwehla umakoti ufumuze ekhaya ngoba ugani usukugalela ukuthi uyovusa inkingi noma ikwenu. Uthi mina
mina ngicinga laba bantu kusho lo mama sengithi mina hayi we mama ukhohlwa into encane ushembe uNkulunkulu ukuya ngesono kimi ukuya ngesono kithi ma lento enziwe oyenza into ayisuthini ngoba ingazi izophuma kanjani kuyona namhlanje mama ngifuna ukukutshela izophuma lento ayisuthini lento oyishona. Sengithi mina lalela-ke mawami into engizokutshela yona yinye ushembe wathi into ayisuthe ukana ngaphandle yobisathe uyawakha umuzi ngobhizize ibisathe yawakha umuzi ngobhizize ngeke babathola abantwana uma bebatholile abantwana lo mina ngeke ngiyothi sebekwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi bese ngimthatha yedwa labo bazali wathi ngiyabaqalekisa lo bantu ushuka wamkhulu usethi no mama ngeke ngihlukane mina nalo muntu engithemba naye ngithi mina uzohlukana. Hayi bafowethu ngamlaphela ngimbuke nje amasesenkonzweni ngithe nzika hlukanisa abantu fangithi mina mama kalali inyanga emithathu nisathandana naleyo nto ayisuthi ngoba ngiyazi nami ngiyazi ugalanta ngokuthi mina ngisazodubuka kodwa mina ngithi ngikalela iminyaka emithathu ushemba waqamba mama kwakulo si samvuka sabekelela ematohweni emsebenzini kwayisabatha goduka baphekelela kwelakithi endwedwe kwayisonto ngomsombuluko ngangabuya emakhaya kwathi ntambama ilanga lishona wafona umfowethu lomdala Keta igama lami lelo ngaqanjwa khona ukephi ngithi ngisekhaya ngithi mina uzobuya nini uthi hayi ehla buya khona inkinga la isenza kini uma ngithi awuqandi story noma ugibela uze ngala ekhaya kuze mhlambe isixoxe kathi uthi hayi le nkingi la eThekwini uma ngithi ngiyobuya ngolosine athi lona hayi ehla kusho umfowethu omdala ngithi ngithi hayi ngizokwehla ngigibele ibhasi lika 2 yes uma ngifika la eThekwini ungixoxela isitori salo mama uthi hayi manje sekwenzeka inkinga amazi mhlambe lolu daba bese bekutshelile laba ofisa bekhona la endlini ngithi mina cha bangitshela ngalutho uthi lo mama ebesikhuluma naye izolo lana uphume emsebenzini uma efika emsebenzini usefika umlungu uyakhiya igate uma elivala afike lo mama una 7 years esebenza kulo muzi ebese elifika elivula igate unokhiye wakhe okuvula wathi mayelivula nje waseqhamuka izinja amaphupula awu2 ekhonkotha ezabumba shembe siboyiphatha kahle endleleni esambako abese gijima eza kuye athi mayeqhamuka eza kuye wathi eza lo mama wayesewashanga isikhwama ube yibona lezinto zizomluma asayivele izinja zimluma ayisingena lapha esiketini enye yabamba isikhwama wabona ukuthi hayi ayingangaye wayesehlehla wathi wahlehla wayesewa wakhutha udatshi lo wegete ebevula uyena wathi uma ngabe esepaquza esemkanjena njengomuntu oshofipha isekeni zaseyingena izinja kulento le adinqa ngayo abantu abakhulu abathunywa umjumeli asayingena sayinikela kuyo yathi mayebona ukuthi uyafa waqhamuka ikhathi isula ngemoto lamisa imoto asegijima lithi lomsiza wafikala ukuthi izinja zinamandla futhu ikhathi lodwa ayingangayo sekudonsela ngaphakathi ikhathi idonsela ngaphandle laselinyeka lathi malinyeka wayesememeza lo shembe lo othandazwa ile insizwa le wathi shembe ase ngafa ngashingane sami ushembe wayesefika ethatha umphefumulo wayeseqhubeka ikhala
nathi nasesifonela amaphoyisa nathi manifonela amaphoyisa ayisefika amaphoyisa bagcwala imuzi bagcwala igeti ziyamnikisa zinikisa yona lento adinga ngayo uShembe abaphathi nathi uthena uma esequlekile basakuphoqa ukuthi izinja zithi amaphoyisa atakadutshule kuthe manje lezi izinja umama mkhulu izinja zilele manje sikhathele seyibeka amakhanda phezulu beyidatha kanjena zibuka yena uma kungena umuntu zihlala kuyena akasanyakazi simhudu Watwai atamaphoyisa kufonela kwa-housing wabheka umnini womuzi wathathwa inombolo washayela umnini womuzi ukuthi akaphuthume ekhaya onake wathi wafika igeli lilele phansi izinja zilele phansi waqhamuka umlungu sahlala kuyena sampotha Mina ngifuna ukubona ukuthi uphela inutrezi utrezi wadika 3 days ngoba sasikhuluma kulo sine ngiphume emsebenzini into yenzeka ngomsombuluko uma ngabe lo mama enjena ephaphama sasifika umlungu wathi akusithele bonke abantu ufuna ukukhuluma nezinja lezi zakhe yedwa nangempela waya kiyo zona izinja wayimemeza ngamagama akasayiboni sezibovu wayimemeza ngamagama sithuli uma etasondela samhudu angithi bepaquza phela ekanje ngelesikhathi ekhude uJantwe igate selele phansi uthawuma ngabe eselele phansi kanjalo wathathwa seyizinje umlungu seyincengile zabuyela endini wayese ethathwa emakhothi uma efika lapha emakhothi esephaphama wabuza ingane zakhe wayesethi papa abafana bakancane kwabuza kathi abafana abancube mathi wathi khona abafana bakwancube abangapha kulento engihlala kuyona lapha kathi ngifuna bona mfowethu ngifonela lo wathi manje ngitshela isithoni ngathi hayi mfowethu hayi angiyi lapha hayi angiyi Nazaretha uShembe ngathi angiyi Bathi mangisho njalo samlinda waziwaphuma wathi mayephuma efika endini ngase ngithi mfowethu asambeni ke siyombona ke manjena ngoba esibhedlela esingasimbona ngathi mangifika umthandazo mfowethu wathi awuphathwe yimina wakhala singeke Ngisho sethu simakade ngaze ngawoqeda sathandaza sesinenge insizwe esikhona lapha eceleni sathi masifika sase sithi mama kwenze njani yini wathi baba yami ngicela ngixolele Shembe bathi mina mami hayi kulungile siyaxoxisela makukhona wakwenzayo kodwa inkinga lento oyikhuluma thina sasikhuluma ngoShembe wena hamba enkosini efeni Ngoba wena ukinga abantu abakhulu abaseduze nomshumayeli athi umshumayeli mangabe ezongena inkonzo yoba singene lapha amthuma athi akamemeze isonto wakusho lo mama Sengithi mina hamba mawami uyemhleni uyofika ubikelela udaba lakho ngoba manje yena usindiswe na uShembe yena othatha umphefumulo wakho izinto sesifulala wayesethi lo mama hayi ngizosithi angiqala ukubona umuntu okubhandisha ukusuka phansi kwamabele uze uyoshaya iqakale ngoba wayesesikweni yala lento ayibuka lo muntu lo engakhulu kwakusikwe lezi indawo lezi lapha kwasekuyovalwa laphana iNazaretha ke isitsha masike sadliwa sadlela inja yasikhotha isikandanga ngaleso sikhathi bese lo mama wahlukana ngaleso sikhathi nalo ntayisuthi kuze kube manje ingakho ngithi nje umuntu engisonta naye lapha ngithi mangemvu ngiphoda ahlukanisa umuntu uShembe esikhwele ngathi akafuni noma ungenzani mawuyiNazaretha uShembe akafuni nathi
yonke ngisitsizwa kaNgqoko ebengikhula nayo ishaya umgidi nayo yathatha intombi engakholwa yathi sisi siye entabeni phekwentaba seyiwenhlangakazi kwafana sisengolweni umuntu wathi siyobuya nini lapho wathi lo nayi ngizohamba 3 days before sifike phezulu wathi lo wesifazane la eThekwini wathi ngizofuna umuntu ozongigada uyophuma msukwana ubuya yathi mayibeka intengolweni yathi kangalelo langa namhlanje ayikho entabeni sayiwa Nkosi busise nezwi